Lamaphoyisa athukuthele afuna uHulumeni wesifundazwe usukumele izikhalo zawo asola umnyango wezokuphepha komphakathi ngokwehluleka ukuqhamuka nesisombululo seyinqinamba abhekene nazo emsebenzini okubalwa kuzo ukuhlukunyezwa umphathi wawo. Bese sicelile iofisi kaHOD ukuthi isondele ngoba yiyo engathatha isinqumo lesiproposal kamamember ukuthi sizodiscussa le proposal yabasebenzi ukuthi kuresolveke le inkinga ekhona. Usithembisile ke le office ukuthi ngomsumbuluko ngo2 o'clock bangahle bahlangane nathi. Sekuhlelo umhlangano ozobanjwa ngomsombuluko ukuze kubhungwe ngezikhalo zalamaphoyisa. Emva komsombuluko ngibheke ukuthi yonke into izohamba ngendlela efanele. Uma ngabe kukhona onesandla ukuthi kungahambi kahle loyo ke HOD administratively uyokhulumisana naye bayilungise according. Lamaphoyisa anxusa ukuba abuyele emsebenzini.